ngabe mhlambe kuneyindawo abangakwazi abafuna ukusebenza kuzona. Kunabantu engingabazi abangithandayo. Futhi ke abangenza noma yini kumuntu osuke engonile. Ngingakababali abasondela kakhulu empilweni yami. Uyabo? So ngangibuka ukuthi ukufa komuntu ukubala. Ukuthi unedumela elingakanani. Ubulawa umuntu obumeya oqhamuqa umgqomo dustbin. Uyitshela uzocisha ikhefu yaqeda ukudla kanti umuntu ozokubulala lo la. Nginabantu abaningi abangithandayo. Nginabantu abaningi abangafuni ngami. Lokho ukubona mangathi ngiyashona. Kuphithizela la ekhaya mhlambe ngincatshwele khona ngoncatshelwa kwabiyela kodwa ukubona ukuthi kunabantu abaningi abangithanda njengoba ngisongena stage nje